kuseGoli lapho esihlala khona wena uzofa Ay akekho ncengo omunye lapho esihlala khona abantu bayahlonishwa kuseGoli lapho esihlala khona wena uzofa yeah akekho ncengo omunye lapho esihlala khona abantu bayahlonishwa kuseGoli lapho esihlala khona wena uzofa akekho ncengo omunye lapho esihlala khona abantu bayahlonishwa Mnyuvu yatinyela uzofa featuring the one and only ngiyayifaka ngikhona kule ngoba yimina nongithi hey akekho ncengo olapho esihlala khona abantu bayahlonishwa. Hey yo guys, hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream bathi umtimandi umabuya ubambe lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We're in the streets of Johannesburg, South Africa, and we are definitely looking for lovers abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger Cream de la Cream ofuna ukwenza sure tell it why phakathi. Hey yo Mzansi, like it when you say it with me. It's going crazy. It's going bananas. It's a Pipili King mtanami. Another day, another dollar, another banger. As you all know, I'm not alone. I'm with my son. Welcome Dlamini. Shendere Bobo. Si Popo. Si. Take us straight to KwaBafebayo. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambe lunye uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na Couple Switching Phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers abantu abanomtsholo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake. Bang, what's up, welcome, what? Shit. Hey, bengithi. Hey, welcome. Wedding phayizisile la. Hey. Hayi razo mingathoki bafethu. Siyanibona manje. Sitshela ukuthi mhlawumbe nihambe ngale ndlela le ngaleni njani? Shap. Mina igama lami nguJinja mfethu. Mina ngumabura. Mabura. Sure man Mabura. Siyanibona manje ngitshela ukuthi ngene kule ndlela sesiza siyagijima. Ubani igama sister? Usma. Oh Mabura shithe mina ngisuka Ngwenya University. We are doing filming and arts. So sambe sibuza abantu imibuzo. Sacela nje ukuni ask a few questions. Nibabuza about what? Life. In life. Yeah. Life engani like. Yeah, buza because Life ubani igama sisi? Usma. Oh so sister, into engifisa ukuyazi mina ukuthi wena nobhuti usubu niyathandana yini? Yeah. Yeah, dating. Thank you Njayam. So ungathi yini mhlawumbe oyithandayo wena ngoma isister usisi Usma? Uyambona nje light. Light. Yeah. Umama uthanda light. Yo, wabona ngikhanyisa nje nebody yavuma yabona into. Power to that. No, power. Wena sister ungathi yini oyithanda ngobhuti usubu? No, ngiyamthanda because uyanginakekela. Ne? Yeah. Kule light uyakwazi ukufaka i-darkness. Yeah. Angani phela ngiyanibona ngabantu bokukhanya nini? Yeah, I think that's ngabantu bokukhanya. Sure mfethu. Yes sister busasho. Yeah, uyanginakekela nje uba khona. All the time amdingo. I power to that. Siswami ngifisa ukwazi kuwe ukuthi mhlawumbe mawukuthi you were given a chance usibunga muphi ingane engakhe?
Ufuna izingaphi? Mina ngifuna 6. Ha? 6. Ubani isibongo sibu. Masibuko. Hayi inkunzi. Uyinkunzi Putin. Sorry one right. Sorry one. Indaba uvalelani manje? Ungeke phela yabo. Kumele sibe financial stable yabo. Uzokunakekela. Yeah. Uzosebenza kanzima extra hard. Kodwa phela kumele sibe right yabo. I know. Ngiyakuzwa. My brother, I want to know from you. Mhlambe mfethu in a scale of 100 ungathi uma isister wena umthemba kangakanani? Ngoba vele ngishilo ngase uyakhanyisa ngithola 100. 100 ne? 100. Wena in a scale of 100 ungathi uyithemba kangakanani? Mina. Yeah. 110 ngifakela no 10% kaphezulu. Awunjaya. Yeah. Ukhona nomunye umuntu othandana naye ngaphandle kama sister? For now no. No, for now ne? Yeah, for now. Thank you Sibu. Can I tell you Sibu, ngizizwa ngikuthemba. Zizungithemba. Yeah. Ayi danko lapho. Yeah, when ubuka nje uye outer straight. Sister nawe ngizizwa ngikuthemba. Umoya wami unethemba kunini. Ne, in a scale of 100 ungathi my brother umthemba kangakanani? Ngiyamthemba 100%. Wena usithemba kangakanani? 100. Ngiyithemba 100%. Ukhona yena umunye umuntu othandana naye ngaphandle kaSibu? Akekho. Uthanda uSibu kuphela ne? Okay. Last question. Sibu, ikhona into efisa ukuyixolisela kuma sister mhlambe yakuyenzeka nitshola waphindwa ilungisa wanganaka ufila ngathi it's very important to apologize about. Nah lezi sayilungisa lezo. Ngisho ukuthi ayikho ngisho 100. Hayibo. Why uqeqeza umabura sister? Angithi ufuna ukubona iqiniso manje ngisho 100 ayikho. UkaPutin. Cha, uhleli kamnandi sister. Wena ikhona into efisa ukuyixolisela kuSibu? Ayikho. Usho? Sho. Ungambuza nawe. Sho ayikho. Nayibuzile kithi. Yeah, ngibuzile it's fair. Yeah, it's fair. No, good right. Putin, if you can find out ukuthi my sister yakufebela ungenza njani? Ay ngavaya. Awungavaya. Because angithi manje kunalekeza GBV Yeah. mina ngire toxic. Yeah, and angaza kwenza ugcina usuyi-GBV kanti awuyona. Uyabona ngicine sengisithola sengilala ngibaliwe sengizondana nabo Max Ugcina usuphakelwa ngendlela ongayiqondi. uyayibona so hayi Ake ngoba ngishithile sikistima sami. yes akachithi umuntu wami akachithe yabona. Sister, if you can find out ukuthi uSibu yakuchithela wena ungenza njani? Angazi this time because ndakuxolela that time kume. Yeah. But ke angithi ubone sesithatha ukuthi kunzima ukumuka on work emthandayo so angazi kodwa ngathanda ibanzima ngazi. Apha sivele ngeke kube nzima ngoba Because akho lutho yenzayo. yeah vele yeah. Hayibo. Nini? Senihamba? Yeah. No, ngizonipha lift. Ngihamba ngemoto ya. Samba imoto. So bagibeza. Niyangakuphi hayi ningabe nisaphi seveni lo mali for ama ice cream. Kunento esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. Loyalty test it's whereby we switching phones for 60 seconds. Wena Sibu unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi ayi-check on WhatsApp, Facebook, Instagram mawukuthi niyasebenzisa lezi ezinye izinto ukuthi ufletha nabo bani. Same applies to you siswa. Mangithi wena siswa mawufihli futhi awucheat. Nawe my brother. Yeah. So ayikho inkinga ngithi. Woza ngapha Sibu, woza ngapha Sibu. Sho, Mabura, let's. Nesikhwama sakhe. Let's phone. Sibu indaba mfethu. Ha! Awumabura. Phatha ucream nje. Anjandini. Let's sister. Let's phone. Manje sewavula like ukuthi Kodwa hayi manje. Sister andini manje ayazi. Ay. All right guys, King Changer Cream de la Cream tana se King Indlovu. Sizoqala ifoni yakho. Yeah. Elungulela? Buranti. manje mengithi ngiyamthemba ngaphandle kokuyibheka ifoni yakhe like yebo. Uthi uyamthemba nje. Salisa siyibheke obusayivulile. Ibambeke. Okay. Na WhatsApp. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ivebe la ungitshele ngoba yizo lezi ezizobe lokhuzana nomuntu wakho yezwa. Okay. Okay. Shap ke imali.
Ibo le phone yaze yanzima ke. Hey wena indaba le phone yakho inzima manje. Okay, sure. All right guys, you're on WhatsApp right now. When you're about to tap the trenders, type lapho uthi I love you. Sibu. Yeah. Amantombazane wona mfethu njengoba nomjida o tall and dark abakusheli noma bakuhluphi. Ish. Bona bakhona bona laba bona kongishela yabo. But hayi since manje ngiphethe lompoti lami Sure. Hayi. Bashange khwe. Vela ba. Hayi vela mina. Vela wena. Okay, phuma lapho type uthi sex. Nina ukuxoxa ngesex nokucela isex mhlambe kumuntu wakho WhatsApp uthi man sexy love. Ya izinto zakhona phela ngumuntu wami ngithi. Kwamele vele ngithi ukuthi mama. Vela mina. Delete lapho. Ufake emoji ebrinjol ipentshisi nalamanzi empophoma. Indaba thoka manje. Hayi lutho ngithukile nethi nje. Hayi. Safe. Cela uphume lapho type uthi money. Ukhona na kabasendela imali ngaphandle kwami? Nami kama family members. Family, Asi hayi Uthi maybe. maybe. Yeah, lani mina noma wakhe. Cela ungidilitsele lapho uthi come outside. Sibone ukuthi iziphi le bayikhiphe leminyango. Na like savela mina. Ngabantu I am delete. Cela ususe lapho ufake ukuthi I miss you ufake neheart red. Yeah, safe. Ngicela udelete lapha sister now ngicela ucheck man ubhale ukuthi ngiyakuthanda. Uyawudlala Facebook? No. Instagram? No. Yeah. Vela mina but then the number ka save you. Ngene kulo number ka save you. Sister uyabona nawe. Yeah, idada. Hayi no ku week. Ku I miss your week lo. Yeah. How week? Hayi. Bathi vele ngabangani sesiphatha. Sochaza, wayichaza manje kwapha. Abangani umngani wakho sesipanini lo. Pho waye ungayise. Umjida. Umjida ya. Oh. Kodwa umjida kuthi I miss you. Na anasidinga ukuthi ngiseve le namba. Alright. Anasidinga. Jazi yabo into zakudala. Kumele indlela yami ivula ifoni. Ivula. Sesi safe nje like si right. On safe manje. Niyami ivuliwe. Sister ivula. Ayivulwe sibone. Ayizinto cream. Hayi. Oh hello. Okay, Mabura. Yes. Now WhatsApp. Mase type uzotype la. Makuvele sister, makuvele igama lakho la ungitshela. Makuvele igama lezinye izintsha la ungitshela ngoba lezo mgodo leyo iyezobe iguguda umuntu wakho already. Angry. All right guys, we're on WhatsApp right now. When we're about to tap the trend, just type lapho uthi I love you. Abakushayela nina sister njengoba umhlanje. Bakhona phela ababeka So la wena magama. uthini? Kwesinye isikhathi yabo ukuzithulela nje wahamba. Angikaze ngiba naye. Khuluma nami sibo. Hayi kwamanje ukaveli next. Type uthi I miss you. Type uthi I miss you. Okay. Say me. So, And me. take your time sibo, go through. Okay. Okay. Delete lapho. Type uthi money. Yeah, take your time. So na sister mabekusendela imali wena uye uthi. Like usibume ngisendela imali. Oh, yena kuphela ukusendela imali. Yeah, phela ne family yami. Phela. Manje wangathi unginama e-wallet abhaya kangama ngithi imani nje kuvela ama message Message. imali yabhaya yini. Abantu abamsendela Yeah, ngicela ungifundela no awuthi angithi uyabona ukuthi lo uyayibonga i-wallet. Ufuna ungifundele igama. Lo intombazane miyeke. Okay. Intombazane nalo miyeke. Ngifuna lo. Prince lo, Prince. Prince lo. Ngena ku Prince. Akaqali nokuqala. Ngena la ku Prince kwi-media sibone ukuthi ithombe. Yo, nithombe nganazo vele. Mara mfethu wenza kanjani? No, umnganami. Hayi kahle. Wamsendela lezi kahle. Kahle. Nama e-wallet. Umakhelana nami. Ma mphilisana kanjani wena njengoba umsendela ithombe kwa mabhigini kanje?
ibikini yaphi kumngani wakho Ungasondeli, iyaphi ibikini Hayi sasiphuma i-trip. uphuma itrip nomngani Khumbula kahle. uphuma itrip nalomngani lomfana lo hayi abangani lomfana lo ngoba Prince uBrent Yo. okay sister imali uthi nabangani asimfonele phela umngani wakho simuzwe ukuthi ke Mfonele. yeah Hayi bomngani ami asikho isidingo sokuthi Kanjani, simfonele. yo buka nezinye Awu 60 seconds sowuphelile manje. okay imali awuthi mfethu musukubaleka mfethu sondela mfethu ngifuna ukubona relax ngifuna ukubona Mina kodwa ngibonanga nje efonini yakhe. ukubona ubuyiphethe ubukhululekile hawu nansi Hayi Boyiphethe. angisayifuni, angisayifuni. awuthama uzoqhubeka ujona nalengane njengoba uyibona ukuthi ayifuna nokuthi uPrince enze ini nani nani ngoba uyambona nje ufuna ukungihlutha ifoni ufika ukuthi nje vele yena ufuna uku why mara khona ushoda ngakho Hayi akukho. pho manje uPrince No siyaphilisana makhelwane. makhelwane Mhm. ayi yazini mina mfethu nomakhelwane ithi type biphinda futhi ezinye sibone mhlawumbe Hayi bakusekho lutho. mhlawumbe kukhona okunye futhi ayi so imasisi wami asimfonele umuntu wakho yeah Hayi why akuyena umuntu wami Senze njani? wayelibuthi umuntu wami ngoba okay wena awuthema Siyabona. okay imali no senze be simple lento khona ngizoniyeka niqhubeke nambe nobabili because ngathi anginaso isikhathi sale drama awuthama uzoqhubeka ujolene lo njengoba umbone lokuthi wensilima ayi ngicabanga ukuvaya mina because uyambona lo Prince ukuthi Yeah, 'cause and uyamphika uyamphika ene manje mina ithi nginika ithuba mfethu sesere ikhulumele nayi mic ichaza ubani lomjidi ungayithinti ingane awuthama hayi bo ngizochaza hayi bakuso akumuntu ngibani lona. Chris cha Sihlezi akumuntu zisifoni yami akumuntu lona. Akumuntu? Hey. First after all of these days Ima- isihamba ngikhila ubani uPrince ubani uPrince wenza similar thing what I Yimi did. manje ngibukisa nabantu abantu Angiyili. basinokubaza. sekubukisa ngabantu manje akuwena ubukisa yena ngabantu Qaqweni uPrince akuyena umuntu Hayi angivumanga lento mina. awuthama uzoqhubeka ujolene nalengane njengoba ikubonisa ukungakuhloniphi hayi No, vele ngiyayibona ngiyakuhlonipha. mfethu. ikubonisa ukukudelela ivele uyambona and manje ufuna ngenza ama GBV angithola Yeah. and mina ngiyana loyo sister wayephusha omunye umjidi uthenze iGPV Angimpushi akazi sifoni yami corporate. Yo. uyamphika namanje uyamphika Akuyena umuntu wami. yini Manje ufuna ngibonise lethe simfonele khuluma iqiniso siyamfonela ke angisikakuyena umuntu noma ningamfonela. okay ayakana ima phela Now uyavuma Ima. awubazi nokubazi no labantu. awubazi Awubazi. engazazi But then labantu awubazi. Why usavuma abantu bangene phakathi kwami nawe? lethi mic yami yo mina futhi ngifuna nokuvaya ngoba lo muntu yo ima uzoyithola ifoni yakho sisi wami uzongivusela olunye ulaka yo cha uzoyithola ifoni yakho Iminute kudala liphelile. letha ngibona number ubani uPrince Hafu sanibulile. Hasa elonda. ngubani uPrince hi ngicela ukukhuluma noPrince ngubani can I speak to Prince ubani uPrince sisi wami Akusomuntu please. ngubani Hello? uPrince sure Prince my ubani kamela umuntu ubani kamela sisi wami mfethu nginento nginosimala lana mfethu wena naye yini Asilutho. uzwele wayohleka uzwele mfethu Prince usima umi nendoda yakhe lana and usima uyakuphika wena uthi wena naye nikaze nijole wena nje umfana nje Hayi bayikho lonto leyo. yiphe khona Ayi. Ay. nesikhathi esingakanani mfethu nithandana nesikhathi ngana nithandana nayo indoda yakhe kubuza yo Yabona ke into serious. hayi akunto serious kanjani ngiyabonga Prince thatha mfethu salo somthatha mfethu 3 weeks yo Hayi bake into futhi inyoni enziwa manje inyoni uzangilahlela u3 weeks. hayi mfethu no sokhuluma U3 weeks. after but now give me a time man yeah give me a time let me Ha. vibe hayi vaya nje yami mina ngithemba wena nje yami endangakulandeli How ima so ish. uyaphi hey ulandele omunye umntwana wena uzowokha esibu ungasihlanganisi nentombi yakho awuthami asihlangani thina nayo akahambi nathi lo muntu sambeni sorry siswami ungazami nje ukuhamba nathi nathi besiyiwokhela siyelela sibuya khona angithi wena ofebayo angithi wena ojola no Prince ithina nisakuthuma ukuthi ujole no Prince fonela u Prince phela kugibeza oh ngenzeni wayongifaka oh hlukana nosibu wena hawu usibu akasakufuni oh futhi sifuna ukuhamba thina sitetele mfana
Stetele mfana, imake. Take us home. Hey yo boom, it's your boy King Ginger Cream de la Cream. Intwana yase Kings bathi umtimandi umabuya ubambolunya uhlase ubhodla amanzi abafokazane bebhodla utshwala. Welcome to another exciting episode of Niyathembana na couple switching phones mntanami. We are in the streets of Johannesburg and we are looking for lovers. Abantu abanomjolo phakathi and King Ginger ne CMTV bafuna ukuthela itswayi phakathi. Andile ngomunye umfana nje mistake.